Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ocebileyo. Namhlanje ngiyafisa ukuba sibuke izwi likaNkulunkulu. Luke chapter 15 from verse 1 to verse 10. Luke chapter 15 verses 1 to verse 10. One day, when many tax collectors and other outcasts came to listen to Jesus, the Pharisees and the teachers of the law started to grumble. This man welcomes outcasts and even eats with them. So Jesus told them a parable. Let me start in these 3 verses 1 to 3. One day when many tax collectors and sinners came to listen to Jesus, the Pharisees and the tax collectors and the teachers of the laws started to grumble. This man eats and spends time with sinners. Kunalento engiyibuka esifundisa yona uNkulunkulu ukuthi izoni eziningi nabathelisi babeza kuyena behlala naye. Mhlambe kunombuzo engifisa ukubuza. Ekhaya lakini usakhula, hlobo luni lwabantu ababevame ukuba kini? Ekhaya ovela kulona, hlobo luni lwabantu ababehlezi besekhaya? Abazali bakho hlobo luni lwabantu ababevame ukuba babavakashele? Ekhaya lakini hlobo luni lwabantu enikhule nilwazi? Yabona ithandwa zami, kunezinto ezibalekile empilweni engimele ukuba sikhulisane ngazo, sizifunde. Ngiyakholelwa ekutheni umuzi nomuzi uyasithola isibusiso sokuthi kuchwaze egcekeni. Ingakho mina nguthanda umsindo wabantwana abancane. Ngiyawuthanda umsindo wezingane ezigijimayo, ngiyawuthanda umsindo wezingane ezidlalayo, ngiyawuthanda umsindo wabantwana nje begijima egcekeni bememeza, benza umsindo omuhle. Ngiyakholelwa ekutheni umsindo wabantwana uyakwazi ukuxosha itension nomsindo omubi egcekeni. Thandwa zami, siphila impilo enama challenges. Siphila impilo ene stress. Siphila impilo edemanda izinto eziningi. And kwesinye isikhathi abanye abantu bacindezelwa izinto ezilula. Bacindezelwa umsindo, bacindezelwa zinkulumo, bacindezelwa abantu abaseduze kwabo. Kubalekile ukuba nomsindo, and I always call this a positive energy. Ibalekile le positive energy okuyiyona esilethela ukuphila. Equally important, kumele siqaphele izinto ezisilethela ingcindezi. Kumele siqaphele abantu abasilethela ingcindezi. Kumele siqaphele nezenzo eziletha ingcindezi phakathi kwekhaya. Kunento engithintayo eyenziwa uJesu.
uJesu usivezela ikhaya elithandwa abantu, ikhaya okulula ukuba ulivakashele, ikhaya elinemfudumalo, ikhaya elinothando. Kweminye imizi, thandwa zami, angiphiki, khona abantwana abangasakwazi ukubuyela ekhaya. Enziningi izinto ezidala lokho. Mhlawumbe uthola ukuthi basebenzela kude, uthola ukuthi alisekho ikhaya, uthola ukuthi ladayiswa, ladliwa, uthola ukuthi ohleli ekhaya uyena odale ukuba kube nzima ukuba siye ekhaya. Kodwa ibalekile lento uJesu ayenzayo ukuthi la ekhona abantu bayakwazi ukuba babe nekhaya kuyena naye futhi. Enye element engiyibuka ngithande engiyibona iphilisa, he became a home to them. Omunye umuntu ikhaya aliyona i-building, ikhaya aliyona i-four-walled room, but a person has become my home. And you will find people who will say to you, I have found a home in you. I have found peace in you. I have a sense of belonging when it comes to you. Khona abantu abanaleyo ability that they make us feel welcomed. They make us feel loved. They make us feel accepted. They make us feel at home. And that is something absolutely beautiful. La owazi khona ukuthi lana I'm loved, lana I'm accepted, lana I belong. Kusekhaya la. Khona lengoma engiyithandayo, noma ngathiwa yindlu yodaka, noma ngathiwa umjondolo, noma ngathiwa yindlu evuzayo, kodwa kusekhaya. The question I need to ask, where is your home? Where is your place of rest? Where do you lay your head? Athu Jesu evangelini athi birds have nests, foxes have holes, but the Son of Man has no way to lay down his head. Indodana yomuntu ayinayo indawo la engabeka khona ikhanda layo. Akuve kubalekile kumina ithandwa zami ukuba umuntu nomuntu, umuzi nomuzi, ikhaya nekhaya libe nendawo abathi kusekhaya lana. Umuntu nomuntu unaleso sikweletu. Lenkonzo awibuke ivuka uDavide. uDavide njengekhehla elidala kuyavuka kuyena la ethi khona, buka Nkosi mina umuzi wami, kodwa wena angikwakhelile ikhaya lakho. Namhlanje ngiyafisa ukukhulekela ngokujulile nangokukhethekileyo labo abafisa ukuba nekhaya. Athi ngifisa ukwakhela uma wami ikhaya. Ngifisa ukwakhela abantabami ikhaya. Ngifisa ukwakhela umndeni wakithi ikhaya. Yes, sikhuluma ngekhaya
house that could become a home, eliyindlu engaphenduka ikhaya. Abanye abantu baswele ukuba babe nendawo abangathi nansi indawo yami, noma kungathiwa ngiyashona namhlanje kodwa ongenani ingane zami angishiyanga zingenalo ikhaya. Inye into engifisa ukuba sibheke sicele kuNkulunkulu. Sengibusisile ngekhaya, ngikhulekela ukuthula kuleli khaya. Ngihlezi ngithi mina ithandwa zami ayikho into ebalekile edlula ukuthula. Ukuthula in a sense of serenity. Ukuthula in a sense of belonging. Ukuthula in a sense of peace. I just want indawo enokuthula. Ukuthi mase ngifike lana usekho umsindo. Mase ngifike lana asekho isidingo sokuba kuxatshanwe. Mase ngifike lana asikho isidingo sokuba kukwejwane. Mase ngifike lana asikho isidingo sokuba kuphakanyiselwane imimoya. Abanye abantu bakhulekela lokho. Likhona ikhaya, zikhona izindlu, kodwa mhlawumbe ukuthula kuhlale kunyamalale. Enhlizweni yami ngiyafisa sikhulekele inqubekela phambili emakhaya ethu. Uyabona, ikhaya kumele kube indawo yesibusiso. Ikhaya kumele kube indawo eletha izibusiso. Ukuthi ekushayekeni kwami, ekulimaleni kwami, ekwenzakaleni nasekugilekeni kwami, uma sengisekhaya konke kuyapheleliswa. Kumkhuleko wami ithandwa zami ukuthi asimcele uNkulunkulu avuse amandla ekhaya lethu. Asimcele uNkulunkulu avuse ukuthula emakhaya ethu. Asimcele uNkulunkulu enze amakhaya ethu indawo yezibusiso. Yabona, uma usuthe ukukhula izinto mawuthola ukuthi ayihlangani, amakhehla amadala nezalukwazi bavama ukubuza umbuzo owodwa kodwa ojulile. Wesibanibani ugcine nini kodwa ekhaya? Ugcine nini ukuvela ekhaya? Ugcine nini ukulala ekhaya? Thandwa zami, ibalekile leyo nto. Ibalekile into yokuba ukwazi ukuya ekhaya. Kubalekile ukuba ukwazi ukuvakashela ikhaya uphume welaphekile. Ngihlezi ngithi ngiyayisaba futhi gweme ngoba inobungozi lento yokuphuma ekhaya sewuthukwa, yokuphuma ekhaya sewuthethiswa, yokuphuma ekhaya usukhishwa amaphoyisa ngoba unomsindo. Ikhaya kumina liyi-foundation. Uma ke i-foundation i-weak, ayikho into of substance ezokhula. Uma i-foundation isi-compromised, ayikho into of substance ezoba successful. Livikele ikhaya ngakho konke.
Yabona khona izinto kweminye imizi ezibalekile. Akusiye wonke umuntu omkhombisa ikhaya. Akusiye wonke umuntu omyisa ekhaya. Akusiye wonke umuntu okumele abe ne-access nekhaya lakho. Protect your home. Your home is a sacred place. Protect your home. Write it down for me. Protect your home. Your home is a sacred place. Livikele ikhaya lakho. Angafungeni noma ubani noma ikanjani azenzele noma yini. Ikhaya lakho malingaphenduki imall. There's nothing wrong ukuthi abantu abaxakekile bayakwazi ukuze ekhaya bathola usizo, kodwa angaphenduki kampunzi edla emini. Protect your home. Your home is a sacred place. uJesu uthehleli nalabantu edla nabo ebalalela, ebese abanye babaFarisi nababhali bomthetho bathi lona udla kanjani nabantu abanjena, lona uhlala kanjani nabantu abanjena. So Jesus tells them a parable. Verse 4. Suppose one of you has 100 sheep and he loses one of them. What does he do? He leaves the other 99 sheep in the pasture and he goes looking for the one that got lost until he finds it. And when he finds it, he's so happy that he puts it on his shoulders. He carries it back home. Then he calls his friends and neighbors together and he says to them, I am so happy I found my lost sheep. Let us celebrate. In the same way, I tell you, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 respectable people who do not need repentance. uJesu lana says a mouthful. He says something important. Suppose that you have lost a sheep. Suppose that you have lost something important. Suppose that you have lost a good relationship and you still want it. uJesu, you leave the 99 safe in the pasture and you go and you look for this one lost sheep. Kunenkonzo engifisa ukukhuluma ngayo. Khona imndeni engasafunani. Khona imndeni engasabhekani. Khona imndeni engakhulumisani. Thandwa zami, angazi kwenzakalani. Angazi naxabana nibangani. Kodwa mhlambe ngifisa ukuthi uNkulunkulu akasidalanga sinje. uNkulunkulu akasenzanga saba nje. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu ozalwa enenhliziyo embi. Angikholwa ukuthi ukhona umuntu ozalwa engawufuni umndeni. Kodwa ngiyakholwa ukuthi mningi imthelela edala ukuba kube nzima
kwesinye isikhathi ukuba sihlalelane. Miningi imithelela edala ukuba kube nzima kwesinye isikhathi ukuba sisebenzisane. Miningi imithelela edala ukuba kube nzima kwesinye isikhathi ukuba sizwane. Kodwa kukona konke umndeni ubalulekile. Family is important. Ngihlezi ngithi umndeni wami ngawukhethelwa uNkulunkulu. Akumina engakhetha ukuba ngicela ukuzalwa yiloya muzi. Akumina owakhetha ukuba ngicela ukuzalwa ilolu hlobo lwabantu. Akumina owakhetha ukuba ngicela ukuba abazali bami babe nje bangabi nje. And so umndeni uyisipho sikaNkulunkulu. Angiphiki ukuthi akhona ama-challenges. Angiphiki ukuthi ikhona ingxabano. Angiphiki ukuthi kwesinye isikhathi asiboni ngasolinye. Angiphiki ukuthi kwesinye isikhathi nathi siya-eda ekutheni ukuthula kungabi khona. Kodwa kunento eyodwa engifisa ukuba sikhulekele. Umuntu nomuntu uyawudinga umndeni. Singasho nje sidiniwe sithi anginendaba nabo. Singasho nje sidiniwe ukuthi sengaphuma kubona. Singasho nje sithi mina sengayitholela omunye umndeni. Mhlawumbe kwakona lokho kuyinkomba yokulimala kwethu. Ukuthi sengize ngathatha isinqumo sokuthi usibanibani kade afa empilweni yami. Kumina kubalekile ukuba simcele uNkulunkulu. Uthi namhlanje uJesu ushiya izimvu eziwu-99 ayobheka lena eyodwa. Kungenzeka ukuthi ingane kama nobaba ayisahlali nathi. Kungenzeka ukuthi umntaka baba akekho lana. Kungenzeka ukuthi umntanami akekho la. Thandwa zami, singabantu. Kwesinye isikhathi siyawenza amaphutha. Kwesinye isikhathi siyakhuluma kuze kweqe. Kwesinye isikhathi siyayenza into engafiki kahle komunye umuntu. Mhlambe kunembuzo ebalekile. Yini edala ukuthi usibanibani angabe seza la ekhaya? Mhlawumbe umbuzo obalekile kodwa futhi ongafanele usicindezele uthi ikhona into engayisho noma engayenza engadala ukuba usibanibani angabe sazizwa amkelekile la ekhaya. Ikhona yini into engayisho noma engayenza? Kwesinye isikhathi siyakhuluma singanakile. Siyenza singanakile. Siyakhuluma sidlala. Kanti mhlambe kuzozwela komunye umuntu. Ngifisa ukuyiqala ngokuthi ngizibheke mina. Kuthi khona nengakusho, khona nengakwenza, noma khona nengakwenzanga okwadala ukuba usibanibani abone sekunzima ukuba eze la ekhaya. Abone sekunzima ukuba azohlala kanye nami
abone sekunzima ukuba ayihlanganise kanye nami kuleli khaya. And ukuba honest kuyasiza. Mhlawumbe omunye umbuzo obalekile, yini engingayenza ukuba kube lula for uSibanibani ukubuya? Khona igama eliyingozi thandwa zami. Leli gama liyingozi empilweni in general. Uma umuntu eke athi phela mina angincengile, phela mina angikuncengi, phela mina angikwazi ukuncenga umuntu, phela mina anginendaba nawe, lingozi lelo gama. Angiboni lelo kuyigama ekumele liphume kumuntu uthi uyakholwa. Hayi phela mina ngincengile, mina ngiyakwazi ukuzenzela izinto zami. Hayi phela mina ngincengile, ngiyakwazi ukuhlala emzini wami ngingakhulumisi umuntu. Hayi phela mina ngincengile, ngiyakwazi ukuhlala kwami ngingayi ekhaya. Angiphiki ukuthi uNkulunkulu usibusisile. Angiphiki ukuthi sinamandla siyasebenza. Angiphiki ukuthi sinamakhaya. Kodwa inkonzo yokungancengi akuve ingozi. And so umbuzo uthi yikuphi engingakwenza ukusiza ukuba uSibanibani akwazi ukubuyela ekhaya? Kunento enye ebalekile. Uxoshwe yini ekhaya? Angenza umzekeliso. Nangu uSibanibani ubelala kulombhede kodwa akasalali kulombhede. And kumina ngingakuzima ukuthi akasalali kulombhede, uselala kulombhede, ngazi indaba omhlawumbe nganaki. Kodwa mangihamba ngiyobuza kwenze njani? Hayi mina ngikwazi ukulala kulombhede ngoba njalo mangilala kulombhede ngiyalunyelwa, njalo mangilala kulombhede ngivuka nginamaqhuqhuva. Bese ngithi mina yini une-allergy yini? Angihambe ngiyobheka leyo mbhede, and only to realize ukuthi lo mbhede engimlalise kuwona unezimbungulu bengingazi. And so into emxoshayo embhedeni ilezi imbungulu ezimncinzayo. Into emxoshayo ekhaya mhlawumbe indlela esenza ngayo, into emxoshayo ekhaya mhlawumbe is deeper than just physical. Kunento emxosha ekhaya, kunento edala ukuba abalekelane nekhaya, kunento emsusa entweni ezomphilisa. Ingakho ithandwa zami abantu abadala babehlakaniphile. Ingane nengane ezelwe yayibikwa yenzelwe imbeleko, egcinelwa izinto. Bobu kuJesu emncane bayamkhuphula bamyise ethempelini bayomgcinela usiko. Ekukhuleni kwakhe bamgcinela usiko ukuze angahluphi. Yini emxoshe ekhaya? Angike ngibuze nomunye umbuzo. Ubaba wala ekhaya uxoshwa yini la ekhaya? Umama wala ekhaya uxoshwa yini la ekhaya? Kwesinye isikhathi kuba lula, hayi lowo ufuna nje izinto zakhe, hayi lowo ufuna ukuphila izinto zakhe, hayi lowo akatsheleki, hayi lowo ufuna ukuphila impilo ayithandayo. Angikuphiki, that could be true. Kodwa njengomuntu omdala, njengomuntu onakayo, njengomuntu ofuna iqiniso, uxoshwa yini la ekhaya? Thandwa zami, asike sikhulume nje amaqiniso ambalwa. Kukhona imizi engahlaleki kuyona. Angenza umzekeliso. Khona abantu abahamba bayothenga amakhaya, alithenge kodwa angakwazi ukuhlala kulona.
ulakhile nanti akuhlaleki khona, nansi indlu ithengile akakaze alale khona, makalala khona mhlambe usalale once or twice and uthi there's something ngalendlu akulaleki kuyona, there's something ngaleli khaya engilenzile angikwazi ukuhlala kulona, khona into esithi akanasinqe la, lona akakwazi ukuhlala la. Thandwa zami, khona into eyenziwa umakoti eshada, ukungeniswa ekhaya. Awuvedane uyingenele, ngiyakubona ukuyingenela musavakasha, ngiyakubona ukuyingenela mawukuthi nisenza izinto, kodwa ngikhuluma ngokungeniswa ngokwesiko, ngokungeniswa ngokomthetho. Uhlala uyibuza ukuthi kungani usibanibane engakwazi ukuhlala la ekhaya, kungani usibanibane engakwazi ukuhlala endlini ayithenge yena, kungani usibanibane engakwazi ukuhlala emzini awakhe yena kodwa akuhlaleki kuwona. Hlala wonke umuntu and uyaprovide ukuthi wonke umuntu akahlale khona, kodwa yena wadecide ukuthi no, ngizohamba ngothenga kwenye indawo ngoba lana akuhlaleki kumina, ngoba lana asikwazi ukuba sihlale. Yini lena emxoshayo? Yini lena edale ukuba angakwazi ukuhlala? Now we're going deeper into saying, hayi uyadelela, hayi ungenwe into zakhe, hayi udlala istage nje. No. Kwenzakalani la? Yini lena emlimazayo edala ukuthi ilungiswe khona ezokwazi ukuhlala phakathi kwekhaya? Thandwa zami, no normal woman lives her home and her children. Akekho umuntu osifazane onormal ovedana avuka ekuseni athi angisafuna ukuhlala la, angisafuna izingane zami, angisafuna elutho. Akekho umuntu onormal owenze njalo. Something is wrong. Khona into engekho right. Khona into edinga ukulungiswa. Khona into edinga uba siyibheke, sicubungule, simcele uNkulunkulu asilungisele yona, khona izinto will come back to some sort of normality. Khona abantu ethiwa lela khaya alidayiseki, lela khaya alidayiseki, and only to realize abanikazi abathandi ukudayisa ikhaya labo. Noma kuthiwa lidayisekile, abantu abahlali more than 6 months because abanikazi abathandi, abanikazi abacelwanga, kunama issues ngalelo khaya. Ngifuna lenkonzo yokubalanda sibabuyisele ekhaya labo. Ngifuna lenkonzo yokubuza yini esingayenza ukuba leli khaya liphinde libe yikhaya elinokuthula, elinothando, elinemfudumalo, elinenqubekela phambili. How can I make this your home? How can I make this a place of safety? How can I make this a place of serenity? Yini esingayenza ukuze impilo yakho ikwazi futhi ukuba right? He leaves the 99. He focuses on the lost. Kwesinye isikhathi mhlambe sinesikweletu, hamba umbheka, hamba umqalaza, hamba umfune uze umthole. Kwesinye isikhathi angisadingi ukubuza ukuthi kwenzakalani, angisadingi ukubuza ukuba
waxoshwa yini, sengidinga ukuthi ngicela ubuyele ekhaya. Ngicela ubuyele ekhaya. Now, lithi izwi likaNkulunkulu uma seyitholile ubiza abangani, omakhelwane, and they celebrate. There is a ritual that he does when he finds the lost sheep. Uma umntwana esebuyile, uma ilunga selibuyile, there must be a ritual. Kunento ekumele kudlulwe kuyona. Kunento ekumele ilungiswe ezodala ukuthi lo mntwana amkeleke, ezodala ukuthi leli lunga lamkeleke. Number 1, lingaphinde lisibone isidingo sokunyamalala. Number 2, lezi zinto nezigameke ezenzeke kuyena engekho phakathi kwegceke ayingafike zimcindezele la ekhaya. Number 3, igceke alingamcindezeli limxoshe ngoba lithi alisamazi. There must be a ritual embuyisayo, emhlalisayo, edala ukuba akwazi ukuqhubeka naleli khaya lakhe. Balekile leyo nto ethandwa zami ukuthi asiyilungiseni lezinto. The last few points, uthi uJesu, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 respectable people who do not need repentance. Is there a room of forgiveness in our home? Is there space of forgiveness in our home? Sisangaxola yini? Ngisangaxola yini? Omunye umuntu uyayathi anginankinga mina fata, ngiyaxola kodwa ngabe sabuya. Ngiyaxola kodwa ngisamfuna emagceke nami. Ngiyaxola kodwa akayiphilela impilo yakhe nami ngiphila impilo yami. I can't dictate. Angikwazi ukusho ukuthi enzani. Kodwa the only thing I'm saying, is there space of forgiveness in my home? Ngisakwazi yini ukuxola? Khona into ekuthiwa khuleka mntanami, my doors are open. Kuyohlezi kusekhaya la. Ungabuya noma inini. If you go to Genesis chapter 4, uNkulunkulu kunento ayikhulumayo kuKhayini. Uthi kuyena, Khayin, shonephi umfowenu? Khayin, umbekephi umfowenu? Khayin, igazi lomfowenu liyamemeza ezintabeni. Ijulile leyo statement. Ijulile leyo nkulumo. Umbekephi umfowenu? Ushonephi umfowenu? Igazi lomfowenu liyakhuluma ezintabeni. Ingakho kumina ungaze uvume afele ezintabeni. Ngoba igazi lakhe lizofuna ikhubo. Igazi lakhe lizofuna inkaba yakhe. Ingakho ethi uJesu khona intokozo, khona injabulo ngokuphenduka kwesoni esisodwa. Why?
khose ubuyele ekhaya, ngoba ubuyela la econnecta khona. Lento sike sayibona ubaba abadala, ogogo, omkhulu bexakeka kuthi usibanibani wabhunguka. Sibone ngoba esebuye semdala esegula, noma sibone ngoba sekubuya ibhokisi lakhe, simbone ngoba sebemletha ngesidumbu. Omunye asukwazi nanokuthi amathambo akhe akephi. Ihlale ihluphe leyo nto. Washonaphi? Manje kubona sengena umuntu ke lana ke ngebhokisi ke sekufanele sikhulume nesidumbu, sekufanele kuxolelwe lesi sidumbu, sekufanele kuchithwe lenhlambuluko nalesi sidumbu, sekufanele kuthethiswe ke lesi sidumbu. Washonaphi uze uyofela eintabeni? Okunye kwakho besingakulungisa, okunye kwakho we could have saved it. uJesu kunalentokozo ejulile ngokuphenduka nje kwesoni esodwa. Ngithi mina ngiyamsaba umuntu ongeze ekhaya even noma sekunomncwabo. Phela ithandwa zami, umncwabo uyisifo. Mawusuzwile awudingi ukumenywa. Akekho nje umuntu uthi angizange emncwabeni wakini ngoba ningimemanga, unless mawukuthi lowo muntu akasazi isintu. Akamenywa umuntu emncwabeni. Umncwabo uyisifo. Kodwa yangithusa, angizwani noSibanibani, angikhulumisani noSibanibani, angeke ngiye even noma eseshonile. Umuzo omunye umuntu ekutshela ukuthi ngeke ngimncwabe mina lowo, ngeke ngiye ishe emncwabeni wakhe, ubobona ukuthi lowo muntu unenhliziyo embi. Lowo muntu unenhliziyo embi. Kahle kahle lowo muntu uyathakatha. Ngize ngikhiphe igama ngiqongise, ngisoze ngamncwaba, ngikhuluma ngegazi lami, ngikhuluma ngomuntu wakithi. Yenziwa leyo nto. Akubona ubuntu lobo. Let alone ayivezi lento ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu abakholwayo abathengwa ngegazi. Verse 8 to 10. Suppose a woman who has 10 silver coins loses one of them. What does she do? She lights a lamp, sweeps her house, looks carefully everywhere until she finds it. When she finds it, she calls her friends and neighbors together and say to them, "I'm so happy. I found the coin I lost. Let us celebrate." In the same way, I tell you, the angels of God rejoice over one sinner who repents. There's only one point engifuna ukuyisho la. She lights the lamp, she sweeps the house, she looks clearly. 3 important things. Suka ebumnyameni. Suka kwinkonzo yenzondo. Suka kwinkonzo yokuzibona ungenacala. Angisuke enkonzweni yokuzibona ngihlezi ngiright. Angike wayethu khulu ubokube isilima noma ungesona. Angike ngibe owoqala okhanyisa ikhandlela. Angike ngibe owoqala ofuna ukukhanya. Angike ngibe owoqala ofuna inqubekela phambili. Angike ngibe owoqala ofuna ukubona umehluko omuhle. Light the candle. Bring light. Lento ngishiso yini ithandwa zami. Khona abanye abantu abanesiphiwo esimbi ngendlela esimanga sokufaka upetrol pheka umlilo. Khona abantu olimini labo nje bangabaqhathi. Olimini labo kahlehle bangabacindezeli.
olimini labo bangamaxoki. Kungathi konakele, kungathi kushubile, yena afune ukucindezela, yena afune ukuba isimo sibe worse, yena afune inqubekela phambili ingabi khona. Yazi kunohlobo lwabangani, wena ungaze uyitshela ukuthi hayi uSibanibani ave ngikhonzile, hayi uSibanibani is always looking out for me, hayi uSibanibani uhleze engivikela, kanti no. Yes, uhleze ku backup uthi kodwa ngeke baganga ngawe, mina ngiyakusupporta, baganga ngawe, mina ngizokulwela, baganga ngawe, asingayi laphana, baganga ngawe, mina ngizokwenza sure nje ukuthi lento yabo ayiphumeleli. And lo muntu is always there, but ubokuyibuze ngelinye ilanga, kungani ungafuni ngibuyelane nomyeni wami? Kungani ungafuni ngibuyelane nenkosikazi wami? Kungani engafuni ingane zami ibuye zize ekhaya? Ngizokwenza umzekeliso ezithandwa zami. Ngixabene mina nengane yami. Wena njengomngani wami, wena njengosisi wami, wena njengobhuti wami, kuside yami because ingane vele bibheda. Kodwa ke futhi ke kubeni kwiside yami awufuni sibuyelane nengane yami. Awufuni kube khona uxolo, awufuni kube khona inqubekela phambili, awufuni nje ezazohlala phansi megafika umhlinela kanye nami. Kodwa wena ingane zakho do the same if not worse, and you are always there. Mama ngithi ngiyasondela kuwena uthi hayi ongeke ngicela unginike isikhathi njena engisafuna ukudila nje noSibanibani. Kungani kube lula kuwena ukuba ugengaphe nami against ingane yami, nami against umyeni wami, nami against unkosikazi, nami against uma wami, kodwa wena you seem to be living a good free life. Thanda zami khona into engahlangani. Ungithanda to a point yokuthi ufuna mina izinto zami zonke ibad, kodwa wena the same things zenzeka kuwena, wena you take a different advice. Kungani ma unomkhuhlane umuthi ongiphuzisa wena ungawuphuzi? Ungithanda kakhulu ukuthi uncamela kuphile mina wena ufe. Hayi, light the candle. Kwesinye isikhathi faneke uvuke emaqandeni. Kunabantu ozoyitshela ukuthi bayakusupporta, no bazokucindezela. Uyabona ubobheka makuthiwa khona into elahlekile, baningi abantu abafika bathi sizokusiza sokubhekisa, bakubhekise athi ayithole lo munye ngoba phela nawe uyayifuna kube uyena uyifihla, useyithole kodwa ufihlela wena, aqhubeke akubhekise kodwa kade itholile. Thanda zami ubomqaphela umuntu. Khona abantu abanjalo abazokucindezela in the name of we are on your side, abazokubulala in the name of we are on your side. Abantu abaningi bashawe ama-bodyguard abo. Abantu abaningi bashawe nge-information eputshuke kuma-bodyguard abo. Abantu abaningi balimale emsebenzini belinyazwa abantu bebe-close nabo. Balimele namhlanje. First thing, light the lamp. Susa the cloud of darkness. Clear your mind and your thoughts. Othi ngiyicabange kahle lento. And kwesinye isikhathi awudingi ubatshela abantu ukuthi ngisayicabangisisa. Ngoba kwi-process yokuyicabangisisa baningi abantu abazosondela bezokulimaza. Yabona sometimes kunama plans othi uyawenza and bese utshela umuntu kanti utshela abantu aba-wrong, ama-plans akhe agcine ngaphumelelanga. Uboyibuza kwesinye isikhathi, why mina yonke into engithi ngifuna ukuyenza ingenzeki? And ma ukuthi ulolu hlobo lwabantu olusherayo, olu-overshare, you realize ukuthi ulinyazwe
ulinyazwe ilabantu labo. Iyalimaza lento. Ukulimaza kwayo ukugcina ukukususile entweni ebingenza umehluko empilweni yakho. And you realize ukuthi usibanibani ushayiwe izinto ebesingakwazi ukumvikela kuzona. Usibanibani ushayiwe izinto ebesingakwazi ukumsiza kuzona. Why? Usuke wakhuluma kakhulu, usuke wakhuluma kubantu abaronge. And leyo nto yinto esingeke sikwazi ukuyibalekela. Light the lamp. Khanyisa ikhandlela. Ake ucikicamehlo amehlo uthi mhlawumbe bengaboni uthi ngibheke kahle. Number 2, she sweeps the house clean. Khona lento yayenziwa okhulu sayingane. Makuthiwa uyashanela, awukwazi ukushanela ebese ugudla eduze kwesihlalo noma ugudla eduze kwento. No. Wait, sukumisa isusa. Shanela nangale kwakhona, sukumisa isusa. Sweep clean. Ngesingisi bathi leave no stone unturned. Shanela, cleaner, hlambulula. Khona uzoyithola lento ebaluleke kangaka oyidingayo. And kwesinye isikhathi ibalulekile leyo nkonzo. Inkonzo yokucleana ngempela. Konke kuthiwa spring cleaning, abantu benze spring cleaning bayahlambulula yonke into, donsa amakhethini uyowawasha, udonsa izinto uyozenza, and lezo zinto zibalulekile. Ngoba uzodinga ukuthi hayibo leli fridge kade lagcina ukcleanwa, seku-expire, sekunje, sekugangile, sekunje. Hamba oshanela, hamba ocleana, hamba oyibhekela wena. Ungathumeli yonke into empilweni. Shanelisisa, zenzele. Ungathumeli yonke into empilweni, uzolimala. Write it down for me. Ungathumeli yonke into empilweni. Khona ezinye izinto kufanele uzenzele wena. Khona ezinye izinto kumele wena ubhekane nazo ngqo. Akubo wena othi no, ngizokwenza kanje manje. Now there's a third thing that she does. She lights the lamp, she sweeps, and she looks carefully everywhere until she finds it. Until she finds it. Give up. Give up. She looks until she finds it. Akabheki nje ugcina icala. No. Thandwa zami, kunaleli gama engilithandayo. Ungakholelwa yonke into oyitshelwa abantu. Ungakholelwa yonke into oyitshelwa abantu. Do your own research. Ungathumeli yonke into empilweni, ungakholwa yonke into empilweni. Ake uyibhekele wena. Yazi, and I believe this. There's no such a thing as an objective reporting. Ngibuke nje ama journalist, whether babhala kuma newspaper noma basemsakazweni noma baku television, they are never objective. They lie to us if they tell us they are objective. They never. And I've studied some of them. Not all, but some. You can never tell an objective reporting. It's impossible. Because you are prejudiced by your own upbringing. You are prejudiced by your own sense of beliefs. You are prejudiced by many things. There is no such a thing as an objective reporting of events.
What I saw and how I interpreted it is different to what you saw and interpreted it. It's impossible to be objective. It can't be. Unless I'm operating on tabula rasa, on an empty opinion, which is impossible. She looks until she finds it. Angikwazi ungabuyi, angikwazi ukuyeka ngingayitholanga. And so she makes her own research. She looks, she pushes, she tries until azayithole into ayibhekayo. Mhlawumbe umbuzo omunye uthi kumina, what are you searching for? What are you looking for? What do you desire more than anything? Awukwazi ukuyeka ungakutholanga. Awukwazi ukushiya ungakutholanga. Khona into esasifundiswa yona sayingane. Uthola ukuthi yazi ngilahle into ukuthi athi umuntu omdala, well ila endlini leyo nto angithi bese uthi yebo ila endlini ngoba ngibuye naye esikoleni bese ethi kulungileke ibheke. Bingeke isukele, bingeke imili inyawo ila endlini. Ibheke uzoyithola. You cannot rest until you get what you need empilweni. Lamba to a point yokuthi you need to quench your thirst. Yini ngempela oyifisayo, yini ngempela oyidingayo. Yabona ayikho into engithintayo then umuntu onephango. Kunabantu empilweni who've achieved so much, who've achieved greatness. Sebe badala. Why? Because nento abayifunayo. Yabona kunomuntu I've seen wahamba wenza degree waba uthisha yambore teaching washiya wathi no, this is not my dream, this is not my life. Wahamba wayokwenza umsebenzi omunye and usuccessful namhlanje. Kunabantu ekukhuleni kwabo change careers, ekukhuleni kwabo change things and did them differently, and they're successful. Why? Because they told themselves one simple thing: angeke ngiphumule ngakutholanga, angeke ngiphumule ngakwenzanga, angeke ngiphumule iphupho lami lingenzekanga. And that is something so powerful. And she looks until she finds it. And upon finding it, that's the last word for me, she celebrates. Please learn to celebrate your achievements, no matter how small they are. Learn to celebrate your achievements. Learn to celebrate your achievements, no matter how small they are, how insignificant they may look to someone else. Learn to celebrate your achievements. Buy yourself chocolate and say, wow, well done. This is what I did. Buy yourself sweet, well done. Buy yourself coffee, whatever. Buy yourself something beautiful, something you love, and say, I've done this, and I'm proud of myself. Don't be mean to yourself. Don't be mean. Kunabantu who are overly critical of themselves. They say they have high standards. No, they don't have high standards. They are mean because they don't know how to love themselves. I'm going to say this again. They say they have high standards. And if you go deeper and analyze them, it's not that they have high standards. They just don't know how to love themselves. Don't be so mean.
that you forget to celebrate who you are. Your small achievement. Thandwa, the mere fact that you woke up, it's an achievement. The mere fact that you are still standing, it's an achievement. The mere fact that you are able to do what many other people cannot do is an achievement. Celebrate it. Don't be so mean. Thandwa, I always say this and I mean it. There are people who are your critics. There are people who don't like you. There are people who think you are snobbish, or there are people who have an opinion about you. Don't join them by destroying your own self. You must be your number one supporter. You must be your number one cheerleader. You must be someone who's fallen in love with celebrating who you are, as honest and as beautiful as ever. You cannot join the cloud. You cannot join the group. You cannot join the gang that wants to destroy you. You cannot do that and still claim to love yourself. Asikhuleke. Nkulunkulu somandla sabe Nkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga umusa nothando senzele lonto. Hlala nathi sibusise, sivikele, sikhanyisele. Sinika amandla akho nomusa, sinika uthando. Philisa abantwana bakho, philisa ibandla lakho. Kona konke abakuswelayo nabakudingayo. Mabavikelwe nguwena, mabathola amandla akho, mabathola umusa wakho. Nguyise nendodana nomoya ogcibileyo. Amen.